Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emininjeni. I've got names with me, 5 of them. He opened a protection order against these individuals that are staying in that building in Zambezi because he was actually receiving threats from those individuals. Obhekele zokuphepha komphakathi eGoli udokotela umgcini Chwaku usedalelwe ukuthi komsakazo Warwick Stock bedume ngelika DJ Waras osocongwe izolo bengumuntu obesebikela amaphoyisa ngokuthola ke izinsongo amahlanu. Preliminary evidence, including available video footage, points to a sudden structural failure, most likely triggered by a formwork or shuttering failure. Ungqongqoshe wezemsebenzi kahulumeni nengqalazinda uDean McPherson usethule kumbiko wesikhashana ngokudileka kwesakhiwo sethempeli eVerulam KwaZulu Natal lapho kushone khona abantu abahlanu. And having said that, the application for bail for the accused is hereby refused. Inkantolo yamanje yasePolokwane eLimpopo isisichithile ke isicelo sebheli somculi weligompo olihlohonolo Chauke nodume lika Shebe Mabhena. uChauke ubhekene ke noxhaxha lamacala okubala kuke nelokuzama ukubulala. The Master Chef abone Africa bona. Kanti kumasipha kwezemidlalo igoli lika Siphumbule lisizeke ibafana kuba ke igoqise iGhana ngo-1-0 emidlalweni womngani okulungiselela iAFCON enkundleni yaseDobsonville eSoweto ngaphambi kokuba ke iflathelela kuleli ke namhlanje ntambama. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingonqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC liha. Igama lami nginguDaud Phungula. Obhekele ke zokuphepha komphakathi eGoli udokotela umgcini Chwaku uthi ke sekuhlonzwe abantu kabahlanu okungenzeka ukuthi banindeka ecaleni lokusocongwa kukaWarwick Stock bedume ngelika DJ Waras. Ngokusho kukaChwaku DJ Waras uthola ke izinsongo eziningi kubasolwa okukholakala ukuba ke bangamalungu ekomiti lebhilidi eliduniwe. Waras udutshule ke washona enkabeni yedolobha iGoli izolo. Obhekele ukuphepha komphakathi eGoli udokotela mgcini Chwaku uthi sebethole amagama abantu abahlanu okumanje baphekwa ngemibuzo ngokusocongwa kaWarwick Stock bedume ngelika DJ Waras. uChwaku uthi uStock wake waya emaphoyiseni eyofuna isivimbelo sencwadi sokuthi bengasondeli kuye laba abahlala esakhiweni esiduniwe iZambezi kwazise bese kunesikhathi ethola izinsongo zokusatshiswa. I've got names with me, 5 of them. He opened a protection order against these individuals that are staying in that building in Zambezi because he was actually receiving threats from those individuals. So today, the TRU is going to be questioning those individuals. uChwaku unxuse owesilisa ukuthiwa behlala ehamba no-DJ Waras emqaphile ukuba phumele obala lekelela bakwaSidlodlo ngophenyo. If Innocent is here, he's listening to me, I'm looking for him to really understand what really actually happened at that point in time. So yesterday, funny enough, he was not with him. And then he just went to show that company that was going to put some biometrics. They went there to have a look at that. And that's when now he was ambushed by the individuals. Kusenjalo alokhu engene njalo amazwe enduduzo emndenini wakwaStock ohlezi emanzini. He was nothing but a wonderful human being. He was kind. He was good on air. He was a good DJ. He was also, he would call a spade a spade. I mean, some of you guys who've seen his podcast, you can hear he speaks his mind. He doesn't hold back. And it's always been like that. And obviously, when I heard about the news of his passing yesterday, it was quite a sore. Uphenyo luyaqhubeka. Sesekulo kudaba lokubulawa ngesihluku komsakazo bephinde abe ngusomabhizinisi uWarwick Stock nobedume ngelika DJ Waras. Sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC esimkantshubovu uCalvin Dludla. Acebisa asikubingelele sukwamukela izindaba ezehora lokuqala emini. Ingabe ke bamkhumbula kanjani uWaras labo abebesebenza naye noma ke abake basebenza naye?
Asibingelele kuwe Dawudi, sibingelele nakumbukeli weindaba ze-SABC esekhaya sila endlini zokusakaza la e5FM nalapho ke uAras ke owasebenza khona ozakwabo ke bakhulumile neziko leindaba ze-SABC besho ukuthi bazomkhumbula njengomuntu ke obe namahlaya, kodwa ukukhumbuza nje umbukeli ekhaya ngoba kwenzekile izolo ikhona intatheli yeindaba ze-SABC esemkantshubomvu uphelwa kwamagubane okuwomunye weintatheli zethe beyijutsho ukuthi ziyoxoshela udaba lwayizolo ehambisana noChriselda Lewis phela sikubingelele sikwamukele indabeni zosuku ukukhumbuza nje umbukeli izolo nifike natholana manifika endaweni yesigameko. Masifika izolo eJoburg CBD sithole umzimba waka Warwick Stock uDJ Virus usasekhona epavementini uvalwe na ifoil esilver. Sithola ukuthi amaphoyisa ababhiza phenya ama-forensic a-check amabullet abheke nokuthi ubufakazi abangabuthola khona lapho ukuze bahlanganise ukuthi kwenzakaleni kuye, kodwa leso siphithiphithi nakhona abantu abahleli khona lapha eJoburg beba around i-police tape bafuna ukwazi ukuthi ubani welele lapha kwenzakaleni bagcwele babheke nje amaphoyisa asebenza, kodwa umndeni nawo ukhona lapha ubhekile uGadi Sidumbu bakwazi ukuthi bambambe nakhona usisi wakhe into be very emotional ngaleso sikhathi, kodwa yebo bekuyilento ukuthi bekasalele lapho umndeni bokhona nokuthi silinde nama pathology services kuzathatha Isidumbu. Awusichazele ngoba ngizwile usisi wakhe echiphiza ngimbonile usisi wakhe echiphiza inyembezi kumabona ukuthi izolesha ukuthi unxusa ukuthi ke amaziko eindaba ehlukene azama ukubanika isikhala noma isikhathi sokuthi bakwazi ukubhekana nalokhu iprivacy. Nina njengeindatheli niyayensebenze kanjani ezimweni kanjalo ngoba abantu kumele bazi nigcineni lohendlisha kanjani lolu daba? Sikwazile ukuthi sibahloniphe besixoxisana nabo kahle from the time sifika njengoba SABC beku i-team nami njengoba bokuthi nginoChriselda Lewis bokucala bokufika lapho ukuthi sikhulume nabo sazi umthetho into abayithandayo. Sikwazile ubahlonipha ukuthi singakhulumi negama laka DJ kuze bona babe ready ukuthi ba-announce ngoba bekunamalunga omndeni amanye bekumele babathinte bangafuni ukuthi bezwe endabeni obezwe kuma social media. Sikwazile ukuhlonipha lokho namhlanje njengoba bengihambile nawe siseMelrose uzamile nawe ukuthi ufike khona lapha ekhaya, kodwa ngesifiso sabo sokuthi abadingi abantu bomsakazo media namakhamera phambi kwabo kwamanje kuzomela sibahloniphe sibahloniphile till today. Sibonga kakhulu ngenxa yesikhathi isabaphathi ke sizozama ukuthi ke lolu daba silunqamule la, kodwa ke intatheli indaba ze-SABC uphelwa kwamaguba nomunye weintatheli ke bezikhona izolo njengoba ke bebeyoxoshela udaba lokudutshulwa kubulawe uDJ Waras, kanti ke sizoqhubeka silokhu sicoshela lolu daba uLopanga Alamu yena sezothatha intambo aqhubeke nalolu daba kuze kushone ilanga. Sibonga kakhulu iyona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uCalvin Hludla. Amaphoyisa aseMpumalanga aphenya kamacala kamabili okubulala ngemva ukuthi kutholakala izidumbu zabesifazana ababili ebesezihlaleke isikhathi kamagugu ke ngaphandle kwedolobha laseMbombela. Lesi sigameko senzeke ngemva ukuthi ke omakhelwane besola ukuthi kukhona ukushaya amanzi ngenxa yephunga kanye ke nokubona izimpukane. Iphunga beselivimbanisile kanye nezimpukane yikhona ukuqaphelisa omakhelwana bagcine sebenikela kulomuzi ukuze bathole ukuthi kwenzakalani. Kubese kubikelwa amaphoyisa emva kokuthi abahlala kulomuzi bengaziphenduli izingcingo. He called me, he was so amazed. He said to me he came here to visit them only to find that there was no response when he knocked. Then he had to move around, and after he was moving around, he saw some flies on the windows. Then he started to be suspicious. He then called me after that. He said to me he's rushing to pick his sister. His sister's in Kanyamazan. Amaphoyisa aphuthuma afika ngokusheshsha kule ndawo. 2 bodies were found inside the house. It's an old lady, 64-year-old, and a 20-year-old female who were found inside the house. They are deceased. As you were saying, the neighbors saw flies and they alerted the police. When police went inside, they discovered the old lady was sitting in a sitting room and the little girl was somewhere in another room. But as police were busy with the investigation, though, however, preliminary investigation suggested that these people saw that they were being murdered. Izihlobo zezisulu bezisazama ukubhekisisa ukuthi ikhona yini impahla yangaphakathi okungenzeka ukuthi ayikho.
Ungqongqoshe wezemisebenzi kahulumeni nenqalazina uDean McPherson osethule kumbiko wesikhashana malungana ke nokudileka kwesakhiwo sethempeli eVerulam KwaZulu-Natal lapho kushone khona abantu abahlanu ngesonto eledlule. Umkhandlu obhekeleke ezokwakho kuyiwa koqhubha ucwaningo ngokudileka kwethempeli uthole ukuthi kunamaphutha amaningi aholele ekudilekeni kwalo leli thempeli. Ungqongqoshe uMcPherson uthi phakathi kokunye abafuna ukuphuthumisa ukutholakala kamakho kunguye beqhubisa isakhiwo sethempeli kanye nenkampani athenge kuyo imikhiqizo sekuhlonzwe ukuthi bingekho ezingeni elifanele lokwakha okubalwa kuwo usimende nokhonkolo. It is vitally important therefore that we urgently track down the supplier and builder that use this material to stop this from happening anywhere else. We have been unable to do so, but we are working around the clock to track them down. Umkhandlu obhekele uhlelo lwezokwakha ukhala kakhulu ngokuthi ukhonkolo obusetshenziswa ethempelini bungekho nhlobo ezingeni lamukelekile. And the sample from the lab test that we also conducted confirmed that the standard of concrete used did not meet the acceptable standards that are prescribed in our legislation. The third finding that we are making broadly relates to formwork. I think in most cases when building will collapse because of the pouring of cement that would be happening at the time. In this instance, the slab upon which formwork was being undertaken collapsed. The second issue relates to inadequate design of the assembly that was actually observed on site. The third issue relates to inadequate backdrop, which provides support during when concrete that is wet is being poured on the slab. Umasipala wethi ukuthi ukwakhiwa kwethempeli akuzange kugunyazwe umkhandlu. Inkantolo manje yasePolokwane eLimpopo isichithile ke isicelo sebheli somculo weligompo lihlohonolo Chauke nodume ngelikaShebe Mabhena. uChauke ubhekene ke noxhaxha lamacala okubala kuwo nelekuzama ukubulala. The court further again referred to the submission by both the councils and the state. They were quite informative, very clear and to the point. The court is further satisfied that the accused failed to discharge the honors that exceptional circumstances exist, which if considered by this court, it will be in the interest of justice that accused be admitted to bail. And having said that, the application for bail for the accused is hereby refused. Imantshi ePolokwane yethula isinqumo ekhale kakhulu ngoxhaxha lwamacala abhekene nomsolwa nendlela aziphatha ngayo emphakathini. As for the charges preferred against the accused, he more oftenly used firearms or knives, and in some instances clenched fists. The applicant has a propensity to commit violent offences. Kuzokhumbuleka ukuthi uChauke ubevele noxhaxha lwamacala abhekene nawo okubalwa kuwo ukushaya, ukubamba inkunzi, esebenzisa isihluku kanye nelokuzama ukubulala, lona ke okubikwa ukuthi sona sigameko sakamumva esenzeke eLadana ePolokwane ngenyanga edlule. Ummeli wakhe ubekhala ngokuthi uChauke uzophuthelwa imicimbi eminingi ebisivele ikhokhelo ukuthi anandise kuyo manje ngoZibandlela. Mbukeli ke sisathi iqhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. In the first quarter, the Western Cape recorded 0.9% increase in murders, representing 10 more lives lost. Zenyukile izibalo zokubulawa kanye ke nokuzama ukubulawa kwabantu esifundazweni eWestern Cape nobugebengu obunodlame nabo obukhuphukile. Bukela esikubingelele siphinde sikwamukele ezindabeni ke zihora lokuqala emini. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Izobanjelwa ke eBrakpan inkonzo yesikhumbuzo kalo okwethula kubufakazi kuCommissioner kaMadlanga uMarius van der Merwe owayebizwa ngowitness ding inkathi ethula ubufakazi. The killing of witness D, Mr. van der Merwe, as we have come to know now, is actually terribly unacceptable.
We are devastated by his killing, and I've said to the minister, they must make sure that the investigation is thorough. They must leave no stone unturned. uMarius van der Merwe wadutshulwa wabulawa ngaphandle komuzi wakhe eBrakpan mhla zi-5 kwephezulu. Lesi sigameko sokubulawa kwakhe senzeke emva kokuba ethule ubufakazi kukhomishana kaMadlanga. Ekuthuleni kwakhe ubufakazi mhla zi-14 kuLwezi nonyaka wadalula ngohlelo lwenziwa yikhulu zamaphoyisa omkhandle eGruleni olwaholela ekutheni umsolwa abulawe. Van der Merwe waqhubeka waveza ukuthi uJulius Mkhwanazi oyinhloko yawo amaphoyisa aseGruleni uyena wabizwa endaweni yesigameko kuba azocisha ubufakazi nokuyilapho uMkhwanazi akayalela khona uVan der Merwe ukuba alahle isidumbu edamini. Ngenkathi edutshulwe eBrakpan wayenengane zakhe kanye nonkosikazi wakhe. Akekho osakhalelwa amasongo kaSigonyela ngokubulawa kwakhe. Inkonzo yakhe esikhumbuzo ezokuba khona namhlanje izoqala ngehora lesibili manje emini. Umbiko wesikhashana wekhomishana kaMadlanga usuthingelwe ngehhovisi likaMengameli uCyril Ramaphosa. Lo mbiko wesikhashana kuqukethe uhlelo lwemininingwane yofakazi kanye nofakazi obethuleke phambi kwale khomishana esidonse izinyanga ezintathu. Le khomishana ke ibiphenya ke izinsolo ezenziwa umkhuzo wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Ofakazi kabevele ke phambi kwekhomishana kaMadlanga bethuleke ubufakazi obushaqesayo ngenkohlakalo edlalo bembuthweni wamaphoyisa nokuxambukela ke kwezikhulu zamaphoyisa ezinhlelweni zobulungiswa. Kamuva nje kusocongo yokwabulawa koufakazi obeyimfihlo uMarius van der Merwe owageqa kaMagula ngenkohlakalo eyayenza kumasipala waseGruleni eGoli. Umbiko wesikhashana kuzogodla emphakathini kuzokuba ke ikhomishana ephuthula umsebenzi wayo. Akuwona umbiko ophelele futhi wokugcina. Ilo esingathi umbiko wesikhashana preliminary report umbiko ophelele uzokwethulwa kumongameli nasemphakathini wonke waseNingizimu Afrika ekugcineni komsebenzi wekhomishana. Zenyukele kakhulu izibalo zokubulawa kanye ke nokuzama ubulawa kwabantu esifundazweni eWestern Cape nobugebengu ngokobunodlame nabo bukhuphukile. Lokhu ke kuphumeke ngesikhathi kamaphoyisa ebambe isithangami nabezindaba njengoba ebekhipha izibalo zobugebengu zesigaba sesibili sonyaka. Bukhuphuke kakhulu ubugebengu obunodlame eWestern Cape kusetshenziswa izibhamu ezingekho emthethweni. Gains that was made in the first quarter of the financial year were eroded by the spike in violent crimes during the second quarter. Of particular note is the increase of murders and attempted murders in August this year. Ukubulawa kwabantu yikho kukhathaza kakhulu njengoba kukhuphuke ngamaphesenti angaphezulu kwama-90. The murders for this period has had an increase of 1,063 in the previous year compared to 1,160 in the current financial year, the second quarter, and that is 97 more murders for the period, equaling 9.1%. Uwengamele zokuphepha eWestern Cape uthi lezibalo azilethi isithombe esihle ngesifundazwe. In the first quarter, the Western Cape recorded 0.9% increase in murders, representing 10 more lives lost. In the second quarter, the situation worsened with a 9.1% increase in murders, meaning 97 additional people were killed compared to the same period last year. Uthi kufanele basebenze ngokuzikhandla nobuhlakani ukwenza isifundazwe iWestern Cape kube isifundazwe esiphephile. Ibafana ezobhekisa amabombo kwelase Morocco namhlanje ntambama ukuyobamba ke iqhaza emqhudelaneni weAFCON nozoqala ke ngesonto. Njengamanje ake sixoxeke nentatheli ke yezemidlalo ke SABC esimkantshubovu uMduduzi Ndlovu. Mduduzi ake sikubingelele sikwamukele ezindabeni ke ezehora ke lokuqala emini. Sibonile izolo umqeqeshi uHugo Bruce ukuthi ethi ke abanye abadlali bakhe ngendlela ke sebedlala ngayo badlala sengathi ke ingqondo isise Morocco ngesikhathi ke siguqisa lapha ke iGhana.
Ngibingelele kumbukeli lobukele indzaba lasemini ngibingelele nakuwe ngisho ngithi umceceshi bekufanele ukuthi akajabuli nezenani ngendlela okudlaleke ngayo ngoba bekulinzeleke ukuthi kumbe sibone imvula yemagoli njengoba bekuzidlala neteam lengteam B yaseGhana kusilo licembu leligcinile kangako kepha bekukhona nekudzebesela lokuthile lesikubonile kubo badlali njengoba asho nje ukuthi ingqondo yabo beyisingekho la eNingizimu Afrika sebavele bacabanga bona ukuthi sebalena kepha bekufanele basibonise enkundleni ukuthi vele yini lokulota bafike bakwende fika khona eMorocco njengoba baflathela nje laseNingizimu Afrika lo muhla mangisuka lana ngigijimela nje sikhumulweni setindiza la sibavalelisa khona siyazi ukuthi iBafana izoqala ngokubhekana ke neAngola kodwa masithatha ukubheka nje athina amathuba ethu kulomqhudelwano kuba ungazuthi siseqoqweni enzima kakhulu emafuba mahle mina ngitase mahle kakhulu kepha lesekukhona nyalo masiya eIvory Coast kumcutholana lesibuya kuwo emavele amanye indibi wangasicabanga nokusicabanga ngasayibani kuyibala eNingizimu Afrika kube kufanele ngoba bese singasakuthi ukuthi yini kudlala kuma knockout singasathi siyini kufola ama medals ngiko labanye indibi bebasithathela phasi samangalisa ke labanye indi silokufaka ekhathi lebe babuka bathi njenge favorites lebekuthiwa iMorocco lesabashaka buhlungu nga 2-0 kwabonakala ukuthi siyembili sesibanjwa eNigeria kuma semifinals lokusagcina sibuya nebronze kuloko sebayathi siNingizimu Afrika isengatigucula tike nanoma kukunini wena uside limit ingabiti yakho tiye ngalana yona ithi hayi ngeke akahambi kanjalo ngephasi kwemceceshi Hugo Broos sifolile injabulo siyiNingizimu Afrika ngephasi kwemceceshi Hugo Broos sikhonile kuhlungela imicuthelwano lemikhulu sibala kuyo nayo iAfcon lokusho kona ukuthi mathemba akhona lithemba libuyile esiveni kungakona inkundla liyegcwala makudlala iBafana kumdlalo la ekhaya lithemba likhona siya eMorocco sifuna impumelelo akukho lokunyendile lokubukwe ecenjini lesive kulinzeleke impumelelo impela ithemba likhona ngempela sibonga kakhulu uyena ke uMduduzi Ndlovu oyintatheli yezemidlalo la eSABC Mbokeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu unganyakazi Mbokele ngaphambi kokuba ke sikushiye sikuphathele ku WT ke bekunyathelwane ko olwandle laseThekwini njengoba ke izivakashi ezibuthaneke khona ukuyozijabulisa njengoba ke usuku lokubuyisana kuusiko lokuya ke emabhishi ezivakashini abathanda ukuya ke ebhishi kulonyaka bazokujabulela ke njengoba ke evule wonke amabhishi eThekwini eqagulo ukuthi aphephile Idolobha laseThekwini lijatshulwe kakhulu izivakashi njengoba nesimo sezulu besivumile abekade besolwandle bebejabule kakhulu njengoba amazinga okushisa abephezulu kakhulu okwenza abantu bakuthakasele kakhulu kuba solwandle On holiday, we came for a holiday for a week now. Since that time till now, we are enjoying ourselves. It's nice here. The beach is nice. So I'm enjoying myself here in Durban. As you can see, we are here on the beach now. Enjoy yourself. Lezi vakashi eziqhamuka ezindaweni ezahlukene. I'm coming from Ikopo. Today I'm here in Durban. I just here to relax. I'm with my friends. They are there. They are enjoying it. Ezomthetho zizobe ziqiniswe kakhulu ngamaholide ngenhloso yokugcina ukuphepha kwezivakashi.
We're proud to say we have 0 drownings at the moment. It can obviously change. Our biggest issue is after hours swimming and swimming in non-bathing areas and swimming at night. That's when people get into difficulty. There's no lifeguards on duty, and unfortunately it does lead to a loss of life. Umkhandlu weTheku uqagule ukuthi balinganisele ngaphezulu kancane kwesigidi abantu okulindele ukuthi bavakashele eThekwini ngalama holiday. Bukelisi sibeka lapho bese kuphathele zona usale kahle.